igama nguBhaka isibongo wanisama bathi Kushubile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathenta uBhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqimiza abafokazana ngotholodwa lametshise ithuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini uqama uxakile kuzoshuba kusengenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abane ngunogwaja obhajwa ikhulule kumfaka amakhanda mina indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana ngathini mina bathini bona kunjani makusho sizoyixoxela ke namhlanje namhlanje sizokhuluma ngokujulile kodwa sixoxa soxoxa namhlanje ngifuna ukuthi wena ongibukayo lapha ekhaya emva kwenkulumo yami engizoyibeka namhlanje bese uyabona ukuthi sonke lesikhathi ubudlala abantu ngizokhuluma inkulumo nje bese uyayidecidela ukuthi sonke lesikhathi abantu badlalile ngawe noma sonke lesikhathi abantu abadlalanga ngawe. Sicela ukuya phezulu lapha ya top roof. Cela siye top roof. Uzoyidecidela wena lapha ekhaya. Mina okwami ukubeka inkulumo. Ngihlaziya inkulumo bese uyazibonela ukuthi udlalile yini abantu sonke lesikhathi. Kunesithembiso engasenza ke mina. Ngathembisa ukuthi yonke into ehlukumeza umuntu isitha kumina. Ngakuthembisa lokho. Ngasho futhi ngathi ayikho mina into umuntu engiyongamchazeli yona. Ngasho ngathi ayikho into engiyongayichaza. Njengoba namhlanje ngizochaza. Funa uhlukaniseke ukuthi yini endala inkukhu neqanda. Yini endala inkukhu neqanda. Kwaphela kunezinto ezifike abantu bazikhulume nje begeneralize. Bese umuntu afuna into ayicabangayo afuna ukuyenza ibe khona. Inhlanhla esinayo ukuthi abantu bahlakaniphile. Abantu bayakwazi ukuthi nakuba bengekho spiritually uplifted kulento zamadlozi kodwa bayazazi idalwa zabo futhi bayayihlonipha idalwa zabo. Kukodwa nje lokho kusho ukuthi abantu bahlakaniphile. Secondly, abantu bafundile abantu. Bafunde kakhulu abantu. Funde ngempela abantu futhi ukufunda kwabantu basebenzelile ngoba bayakwazi ukubona umuntu mayisebhede futhi bayakwazi ukubona umuntu besho into engahlangani. Bafundile abantu. Iyasiza ke imfundo ngoba khona into eyisusayo nje engqondweni. Uthola ukuthi awuphiwe ukwazi ukubonela abantu kodwa imfundo yakho nayo hayi iyakusebenzela ukubona mase kudlalwa ngawe. Ixolise nje ukungena ngingashongo kodwa phela masizoxoxa siwumndeni phela manje funa nami ngivele ngigulukudele. Ake ngiqale ngibonge indlela ebekugcwele ngayo ePretoria eSheraton Hotel. Yo ay ngibonge futhi kubantu ekade bengibonga bethi King Bhaka siyabonga ukuhlonipha izinga lethu njengabantu abakulandelayo unokuhlonipha idalwa wangasiyise ematendeni ngoba ngempela khona umuntu ongeke umsuse esentini uthi hamba uye etendeni ndawana thizini usukumdelela leyo muntu ngoba lo muntu usebenze kanzima ezama ukuphakamisa impilo yakhe ayibeke ku level wena uthi uzomnyusa kanti umsusa le khona umshonisa phansi. Mina cha angifuna uqamba amanga mangimele ngikhokhe 150,000 for ihotel uku-accommodate abantu about 500 I can do that. Mangimele ngikhokhe so much uku-accommodate abantu about 1,000 I can do whatever it takes as long as bangihlonipha abantu namadlozi abahamba nawo.
So bese Sheraton Hotel lapha ya, and bayazika abantu basePitoli ukuthi iliphi lelo hotel. Hayi bekumnandi kakhulu and kusetshenziwe. Bengeyona ke festival ngoba phela abantu sebeya confusewa. Athi umuntu sobe sekunqobela. Uthi uyafika la kuthi uzonqobela khona kuyaculwa nje ifestival akukho kunqotshelwe wenzelwa khona. Mfethu makuthiwa uzonqotshelwa kumele ibeke eceleni into zama festival kuliwe ngoba makuthiwa kiwe empini ngeke uthi uye empini ubuphethe abantu abazofika badanse empini ngoba phela umuntu bethi nginenkinga wozungilwele akafune ukudanselwa umuntu ufuna ukuzolwelwa yabo ngeke umuntu with simple logic uthi uyakombethelele ekhaya unezitha uphethe abaculi uyabethela ngapha bayadansa abaculi ngapha mawusadansisa abantu uthi uyasebenza ubabize ehholo noma babize etendeni kube khona abantu abadansayo unamanga uzobaqola labantu ababizela ayikho into ozoyisebenza ozobasebenzela yona ngoba uzobabukisa ishow is for entertainment uma ngabe umuntu enenkinga akafune entertainwa ufuna ukulwelwa zothu lento ezihlukile sikhona isikhathi umuntu la efuna khona ukuentertainwa sikhona isikhathi umuntu la efuna ukulwelwa akakwazi umuntu athi ekhokha imali yakhe kuthiwe so sekunqobela so besilwa no 1 no 2 no 3 ano part 1 no 4 no 5 ngoba yindaba sebesinqoba uyafika umuntu abaculi bayadansa phambili kanti kuzodansa wani lana madoda yabo zeningi into ekufuna sike silungise kule industry yokusiza abantu ngoba khona abantu abafeza inhloso zabo la rough mawuthi umuntu ngiyokulwela nezitho zaziyo nongazazi mase kuhlangana kuliwe babonileke abantu for the first time besindabe ePretoria ukuthi makuthiwa umuntu uyalwelwa kuliwa kanjani babonile nje abantu ukuthi ayingeke uking park khona abanye abathe ayingeke kungcono mangabe simbona kuma video ethi fuck off kodwa mayisebenza uyashintsha omunye umuntu vele kufana kushintsha ngoba amandla kumina afuna kukhuphuke ukuze kulwele lezi zinto lezi izinkinga obhekene nazo yabo sikhathele umuntu kuthiwe ofika ngomhla kabani date uthi uyabheka abaculi kuzobe kwenziwani la sobe sikunqobela sobe sikhuphula ukuthi kuwena abaculi hayi kobe entertainment ayihlangani entertainment nempi baba ayihlangani umuntu bengabe efuna ukujabulisa ngoba ukucula kuyamjabulisa odabukileyo akahambeke umuntu aye kwi-festival yo-music uyabo akahambeke umuntu aye koyidumisela acula zakhale kodwa makuthiwa umuntu uzolwelwa ukulwenye into madoda ukulwenye into mangithe mina ngizokulwela ngomakhandakhanda ngiyazazi ngikhuluma ngani lapha akuthathwa amashansi lapha thatha amashansi mina ngeke ngithi mina ngisebenza sengilwa nento kuvule sengifaka umculi idimoni ebeselibalekile seliyabuya lizwani manje selizwa leli demoni elinye esengilifakile ngoba imost yaba abaculi abanye babazihambela nezinkinga zabo nje kwayizona uthothi kwamculi la fuza ahlale phansi kwayena umsebenzi abe right ukuze mase entertain abantu aphumelele yabo uzothi woza uzo entertain suka akupikwa futhi bengabe wenza lento ayipikwa nje leyo nto leyo kodwa kuningi osokulungisa bese ngichazela abantu ukuthi umuntu bekhankasa abantu efuna ukubaqola uyayasabise ngabaculi athi nakho ke abaculi bobe khona ngizobe ngikulwela uyabona ngizokulwela sobe senza ukuthi siqaqa ibhande lokuthi siqaqa izintambo siqaqane whatever yabo hayi lapho uyasetshenzwa lapho kahle u17 nje uyasetshenzwa lapho u17 nje yabo uyasetshenzwa nje uyinombolo na into esingakutshela kahle ulahlile yabo ulahlile nje lapha kodwa makuthiwa kuyaliwa baba kusengasahlekwa lapha umuntu mayelweka ngoba afuna aphuma umuntu hayi duduzekile konke kuthiwa ukuphuma ududuzekile konke kuthiwa ukuphuma unqobile ukududuzeka uyaduduzeka into uthi hayi ngoba nginasi isifo nginethemba ukuthi hayi ke ngeke sisheshe ukungibulala uyaduduzwa lapha kodwa makuthiwa uyanqotshelwa kumele isifo esikuwena siqedwe ezothi ezahlukene imost abantu bayaduduza bese uthi umuntu uyinkunzi fuck off man wena onyanyawo nje fuck off into engifuna ukukhuluma ngayo la ukona ukubonga baphuma abantu bakoMpumalanga kodwa bekhona ngishaba ko-Eastern Cape khona ngishaba se-KZN kukhona ngishaba ko-Cape Town angiphathi ke Johannesburg manje ngithanda ure as a result u31 December
sobe sila ebukhosini, sobe sila. Uyabo nje abangazi ebukhosini khona lapha emva kwami lapha ila ngikhona, sobe sila esigodlweni esikhulu 31 December kusukela ekseni koze kushona ilanga. Sazoyichaza kahle ngenze ukuthi ubube uba aware wonke umhlaba uzokwehla 31 December uyobula. U31 December ke la kobe kwenzakalani, la kobe kunama entertainers ke ayobe eku entertainer ngoba kobe kwenziwani, sobe sesinqobile. Uyabona kobe kwenziwani, ngiyakhuluma nabantu emagroupini wonke umuntu onomakhandakhanda oil, sine group la sikhuluma khona, ngisho ukuthi akunqotshwa kanje namhlanje, akwenziwe nje namhlanje, kusasa sokwenza kanje. Ingakho abantu benqoba fast kanje bamakhandakhanda. Umuntu bengabe sethatha into yakhe ebizayo, akathathi into ebizayo bese uyamlahla athi mayefona bese uyamblocka. Once umuntu wathatha into yakhe ebizayo, lo muntu ufana nefamily. Nje abantu bewuthenga kangaka kumakhandakhanda, sekuyimndeni yami lawo, abantu engabafela mina. Abantu engabafela mina mangafuna umuntu mangakhandakhanda ethi naku nginenkinga la, ngela yonke into ngibhekana naleyo nto ngqo ngoba yindaba. Uyabo uhambo esiqalayo ngamakhandakhanda uluyahamba kuyiwa kude futhi babonileke bese nabe Pretoria. So 31 December nje abaqala abantu ukukhulunywa leyo nto ukuthi kuyiwa kaKing Bhaka. Unomakhandakhanda unawo makhandakhanda kuziwa kaKing Bhaka 31 December. Ngisazoyikhipha kahleke i-line up nokuthi kuzoba kubuswa kanjani. Yabo ayikhipha ke lana futhi nje amathini oshayela la kobe kugijinywa konke la ko top roof ko underground yonke indawo kushawa amathini. Yabo kodwa during the day nakhona before kufika abaculi ngoqale ngisebenze ngiqede, during the day ngiqede ivalwe event bese kuthi late bese kuba yibrayi ke, mase kuyibраyi kobe sekucula abaculi ke, mase kuyibраyi. Kodwa nje ekseni nje ngoqeda hayi ukuthi ngithi ngisebenza nanga umculi hayi suka ngenzi lonto mina ngosebenza ngiqede ngithi ngiqedile ukusebenza bese ngiqedile ukusebenza ke abahamba abafuna ukuya lebe yakhona bayi mase kuba ne gap mhlambe ka 2 hours mase kuqala ibrayi mase kuza abaculi sebezo entertainer ngoba ngasasebenzi ke lapho ngasasebenzi. Ngicela ukukhuluma ngendaba yokudla inyama yengulube nendaba yokudla ufish mawusebenzisa umuthi. Ngizokhuluma ngendaba yenyama yengulube, mase ngikhuluma ngendaba kafish, mase ngikhuluma ngendaba yesex bengabe khona umuthi owudlayo. Ngizokhuluma ngale nto ke namhlanje. Ngikhulumelani ngokuthi inyama yengulube? Ingoba ingwaba yabantu bazokuthi mawudla inyama yengulube iyawubulala umuthi osegazini. Iqiniso niKing Bhaka ukuthi inyama yengulube iyawubulala umuthi? Yebo, iqiniso elimsulwa, inyama yengulube iyawubulala umuthi. Yes, iqiniso. Ngeke kuphike lokho. Phela ngonyoni mina. Ngonyoni mina. Iqiniso yini ukuthi ufish uyawubulala umuthi? Yebo, iqiniso. Ufish uyawubulala umuthi. King Bhaka wena uyayidla inyama yengulube? Ngiyayidla futhi yona engiyithanda kunayo yonke inyama. Mina ke King Bhaka. King Bhaka uyidla kanjani into ekwazi ukubulala umuthi? Ngidlela lokho ukuthi kwazi ukubulala. Ngidlela lokho. Ufish King Bhaka uyawudla yini? Yebo ngiyawudla. Okay, ufish uyawubulala yini umuthi? Ubulala ababusala empty fish. King Bhaka uyawudla ufish? Yebo. Ngiyawudla. Ngidla ngishama prawns. Ngishama prawns nama calamari. Mina King Bhaka bengabe kunesimo esibucayi isex yaba yini ibhadi? Yebo, awulenzi ucansi mawuzovuka ecaleni noma uvuka ebholeni ngoba isex ibhadi bengabe khona into ofuna ukuyiachieve noma ibhadi bengabe udla umuthi. King Bhaka uyayenza ni sex wena? Yebo ngiyayenza. Yebo ngiyayenza. Ngiyayenza. Ingakho phela nginomuntu wami ngoba phela afuna ngenze sex igcinile. Yabo. Yebo ngiyayenza sex. Ngeke phela ngilokithi hayi ngiyoniphatha mina. King Bhaka usichazeleke kuqala ngengulube nofish ukuthi ukudlelani kube kubulala umuthi. Angiyibeke kanjena ke lento ngifuna namhlanje uyiunderstand ukuze ubone ukuthi kudlalwe kangakanani nawe ngawe. Uyabona mfethu
ufish uhlala emanzini. Kushuthi njengoba uhlala emanzini ufish. Njengoba uhlala emanzini ufish unamandla asemanzini. Fish uhlala emanzini njengoba uhlala emanzini kushuthi unamandla asemanzini. Guarantee njengoba unamandla wasemanzini uzokwazi ukunqoba into engeyona yasemanzini ngoba amandla asemanzini aba namandla kakhulu. Kushuthi makhona umuthi owudlayo owuthathe ehlahleni mawusuzodla ufish onamandla asemanzini lo fish uzokwazi ukubulala lo muthi wasehlahleni. Kushuthi between umuthi wasehlahleni asibaqhatheke labantu. Asibaqhatheke labantu. Nakho ke mina ngidla ufish unamandla wasemanzini kushuthi ngidla amandla asemanzini ngiyawadla. Nakho wena udla umuthi yini into ezofa kumuthi namandla asemanzini uzofa umuthi. Ufish uzobulala umuthi. Yindaba umuthi ungeke ukwazi ukubulala ube ngaphezulu kafish ingoba ufish unamandla kunomuthi. Ingakho ufish unamandla nomuthi ingakho umuthi uzofa. Kingiphaka yindaba ukuthi ufish unamandla kunomuthi bengabulwa nomuntu manilwa lo hlulwayo kushuthi alesa amandla akhe lo winayo kushuthi angaphezulu amandla akhe. Njengoba ufish ukwazi ukubulala umuthi kushuthi ufish unamandla angaphezulu kamuthi. Okusho ukuthi wena mawudla umuthi okwazi ukubulawa ufish mawudla ufish uze uthi awudla ufish ngoba uzobulala into yakho ngokuthi lento yakho uyayisabela shuthi lento yakho oyidlayo iweek. Ngoba yindaba ngoba lento oyidlayo umuthi isaba leyo fish. Mina ke ngibhaka ngoba epower enginayo inkulu angusaba umuthi angusaba ufish konke kufola ngaphansi kwami. Ingakho ngikwazi ukudla ufish ngoba ufish awunayo into yami ozoyibulala. Kodwa ndoda ungathi uyinsizwa ngempela uthi udla umuthi othi ungabulawa ukudla ufish. Into enamathamba ahlofozelayo izobulala lo muthi wakho ufe nomuthi. Shuthi mawuqhatha umuthi lo fish uyahlulwa umuthi. Mina reason why ngidla ufish ngudlela kona impela ukuthi ukwazi ukubulala something. Shuthi noma yini into ebulalayo ibulala masekusala yona. Yazi leyonto. Into nje ebulalayo ifika makuthiwa nje khona isigebengu esidumile lokushini siyingozi siyabulala mase kuqhamuka esinye isigebengu sifike sibulale lesi sekuzoba yilesi esibulale lesi esizoba namandla. Wonke abantu sebezosikhotamela sebezosaba lesi ngoba sikwazi ukubulala lesi. Into ibike yabulala kuphatha yona into ebulalayo. Njengoba ufish ukwazi ukubulala umuthi kushuthi mina mangidla ufish ngizoba namandla amandlani akwazi ukubulala bonke abantu abangizela ngesibindi somuthi. Ngizobaqeda ngeke bazibalunge ngebalunge ngoba ngidla lento ekwazi ukubulala imithi yabo. Wena ke mfowethu odla umuthi uze uhamba ukonkobale ngempela mfowethu lo muthi awudlile uyasaba ukuthi ungabulawa ufish. Akonaka umuntu lento edlile into engadutshulwa nayo nje ufe noma ubanje inkunzi umfana omncane ngokapa qeda kukhipha igazi akugwaze nje akuthi tsece ukuthi tsece. Ingulube all rounder yona itself ikwazi ukudla noma yini and ingulube angazi abantu bazoyizwa into ezichaza la. And ingulube inalamandla nayo asemanzini. Ingakho kwathi kuqale eBhayibhelini uyayazi lonto bayibeka kanjani. Kwathi kuqale eBhayibhelini kube bebona ingulube inamandla bathi idemoni elisengulubeni. Bayenzani ingulube? Bayithatha bayifake emanzini. Babeyifakelana olwandle ingulube. Bethi zinamademoni bayifakelana. Kwangewona amademoni kwakwamandla. Babe wabuyisela phakathi olwandle. Ingakho ngokomthetho phela mawukuthi ingulube ezinamademoni zafaka olwandle. Kumele ngaba bayi phela abantu olwandle ngoba kunamademoni angena nengulube. Ungena kanjani olwandle?
ungena kanjani olwandle bafethu please ngisacela abahlakanipha abantu khona mina manje ungena kanjani entweni ekuthiwa kwafakwa into namadimoni kodwa sikubona uphethe iBhayibheli uyakhona olwandle sikubona uhamba nogobela yabona niphethe amaqhudu abovu niyakhona olwandle kodwa ulwandle niyakulona yilele ekuthiwa kwafaka izingulube zinamadimoni mawuphuma lana uthi awuyidli ingulube ngoba inedimoni kodwa le ngulube enedimoni uyatshela ukuthi yaphonswa olwandle kodwa ulwandle yaphonswa khona uyongena kulona uyocela izibusiso la kwafakwa khona kwangewona amadimoni engulubeni kwakwamandla ingakho amandla kwathi impi ishubile asenza amandla asebuyiselwa khona olwandle into ejulile enye level leyo enye level lengichazayo bonke abantu abathi abayidla ingulube kufuna bangayo olwandle ngoba phela olwandle kwangena ingulube lezi kwakuthiwa sinamadimoni olwandle kwangena ingulube uyabona manje nakhona ngisakhuluma ngolwandle amanzi ngiyayazi into engishoyo okusho ukuthi mfethu le ingulube kinamandla ani okwazi ukubulala umuthi ngoba yindaba inamandla solwandle namandla solwandle ingulube nanamanje ngoba lezi ezangena khona zafike zabamba umthetho lapha ya zabamba umthetho wakhona wamandla solwandle ziphakathi izipiriti zazo zioperate nezingulube ezingaphandle mawudla ingulube guarantee izobulala umuthi wakho ingulube ibizwa ngenyama emhlophe ingulube indlela namandla ayo ayikwazi ngisho ukushaba inyoka ibamba inyoka isobozela ingulube mhlawumbe uyazi ingulube ikwazi ukudla noma yini ithi iyashaya into engulubeni akuzweli namandla ingulube bese kuthiwa lawo mandla kuthiwa yini kuthiwa amadimoni ingakho nomuntu bengabe nemali eningi kunokuthi ashawele izandla umuntu uthi hawu yawaceba naye bandla kade behlupheka sibazi vele kuthiwa hawu uthwele isho ukuthi indona isho ukuthi unamandla lowo muntu namandla lowo muntu so ayenzi kumini sense njengo King Bhaka ukuthi ngempela abantu angazi umuntu angidli inyama yengulube ngoba khona umuthi ongudlayo lo muthi wakho udlayo baba awilutho is nothing mawusasaba ukuthi uzobulawa amandla engulube ngoba noma yini into efayo into eqalilwe kuqala makuthiwa ingulube izobulala umuthi ingoba kuqale kulwe bese uyahlulwa umuthi ngoba uhluliwe umuthi ke idla ingulube phela ngoba iyawina bazothi bethi bayakushaya abantu ngomuthi bethi bayakuthumela ngenyoka bethi bakwenzani inganamatheli kuwena yindaba inganamatheli ingoba ngisho ingulube ngisho ungayishaya ngenyoka uyishaye ngani ngeke izife kuthibula weinyoka ingulube ngeke baba uyifica ishova ngisho dakeni shova ngisho dakeni ingene ifunani ifuna into ezoyidla kanti vele impilo ifuna ube yihasla impilo ifuna ube yifuna impilo relax uthi mina ngizogqoke mina ngizohambela phezulu ngifuna ukuthi impilo ifuna ube uhasla baba ungene phansi komgodi ingakho abanye bengene emayini ungene emayini nengulube ingene esidakeni ulapho umehluko ngoba bonke labantu bangena enhlabathini ulapho umehluko emayini bayofuna igolide ingulube esidakeni ifuna into ezoyidla into eyodwa leyo amandla hey mina ngibaza abantu banjani abantu ingangithi ake ngichaze lezi zinto ukuze ngithi abantu bavula ngoba abantu ngiyazi ukuthi most yabo baphila kwenye level kodwa ngoba ngikhona into ekufuna ngithi ukuyinyusa mina manje bengabe ngikufica udla inyama yengulube ngiyakuhlonipha mina ngithi hayi inamandla le chap ngikufica udla ufish udla ama-prawns inamandla obheka ukuthi ama-prawns adliwa obani kakhulu adliwa abantu besifazane babheke ukuthi abantu besifazane bawo-clever kanjani bheka abantu besifazane bawo-clever kanjani hey umuntu wesifazane inkunzi ka-clever umuntu wesifazane ukwazi ukumthatha fethu engenalutho wena unomuzi unemoto unebhizinisi uyabona engenalutho kodwa mase kushadwa kuthiwe okwami deep down wena mawuthi okwakho usho wonke amafa akho usho konke into eyisebenzele kanzima uthi eyakho yena uthi eyakho nawe ubuthi uyambheka ukuthi iyiphe yakhe koko eyami ayikho kodwa kufungwe kuboshwe kusayini uzobona nini ukuthi ula uyobona mase kuthiwa kuyadivorcewa ungene ngenalutho kodwa uzophuma esephuma nani sekuthiwa umuza udayisa uhlukaniswe phakathi imali uclever mina ngiyababongela uclever lobo usela lo muntu and isembantu obafica benzani bedlela ama-prawns beyirelaxele beyichilele beyiphuzela ama-red wine beyichilele out there
Yabo, eyihlalele eyithulele nje lama prawns kuzoqhamuka indoda edla umuthi yenzani izokhothama. Can I talk to you please? Can I talk to you please? Izomkhothama. We lo muntu udla ama prawns, yes. Lo muntu udla ufish, yes. Lo ngawudli wena ngoba udla umuthi. Uyamthatha ke lo muntu ugcwele ufish, ugcwele ama prawns, ugcwele ingulube ngaphakathi ngoba uyayidla yena akale ndaba into zomuthi. Wena nomuntu udla umuthi, uyamthatha lo muntu niyashiyelana niyaqomana. Uyasuka, uyakolala naye. Mawulala nomuntu usuke uthi yonke into engaphakathi kuyena ayize kuwena. Ekuwena ayiye kuyena. Shothi lama prawns awadlile nofish abadlile yonke into idlile. Isiyabuya yenzani manje? Izogcindezela wena njengendoda. Njengendoda. Ingakho uzothi mawuxabene nomkakho ngeke kusebenze ngisho emsebenzini. Mawuxabene nentombi yakho oyithandayo ngeke uze kusebenze ngoba yonke le power yengulube yama prawns yofish ikumuntu wesifazane. Hayi bayayidla abantu besifazane khohlwa ngiyakutshela mina. Bayidla. They are very few. Futhi abangayidli yilabo abathi ngampela bayizangoma. Laba nje abanormal nje hayi bayayidla baba. Bayayidla kabi. Futhi abadla ama prawns uyababona bawo glamorous, uyabona basestyleni, uyabona futhi ukuthi bayasazi isitori sabo. Tshela yimi lokho ngibhaka la. Bayawadla nje. Beka ama prawns akhe abekulo kufishi, abeka iwine lakhe lana, uyabona? Noma angazi chaza kanjani lento ukuthi noma beka cocktail yakhe la ma prawns fish cocktail zoqhamuka indoda yini mina ngidla umuntu onzima kabe mina angudla ufish kodwa siyashela ke ishela umuntu odla ufish sebeyasuka bayapi bayakolala nomuntu odla ufish ngenkathi belala yonke lento umuntu wesifazane iyabuya iza ngapha yonke wadlala mfana udlalela kwimbokotho izokunyisa imbokotho izokunyisa ayizokunyisa ingakho mawufica umuntu wesifazane ebekela icocktail yakhe ufish wakhe ama prawns akhe idlela ehleli yedwa noma be2 kuqhamuke wesilisa oyidlela umuthi ayele yedwa umuntu ozofuna ukuza ngapha ilo wesilisa kusho ukuthi ipower yalo izom-attracta loya ezingapha ngekusuka wesifazane ayele because umuntu attractive ilo ongenazi izinto eziningi ezilwa naye angazi ngikhuluma ngamabomu lezi ndaba ngoba ngiyazi sijulile kodwa ngiyazi bakhona abantu abazongizwa musa bakhona abantu abazongizwa hayi bakhona abazongizwa ababili abathatha abazongizwa kobe banele ababili abathatha abazongizwa kule nkulumo yami yanamhlanje ngoba le nkulumo yami ayikho kule level oyixoxa nabangani bakho noma ikanjani ikwi level yayo ifuna ujule ukuzungizwe le yanamhlanje jule ukuzungizwa jule ukuzungizwa uma ngabe ungaphuzi bese uyoqabulana ulale nomuntu ophuzile kuyafana nawe nokuthi uphuzile yafana ngoba lento is all about umoya njengoba esephuzile use-attract omunye umoya waba kuyena seniyaqabulana lo moya kuyena ubuyela kuwena ngabo lo moya kuyena ubuyela kuwena into efanayo leyo into uma ungayenzi wena uyakwazi ukuyithola ngale ingakho noma kushadiwe izikweletu zendoda most of the time kuyaba izikweletu zomuntu wesifazane izikweletu zomuntu wesifazane kuyaba kudepend nokuthi kuthema kushadwa kushadwe kanjani kodwa mostly bakushadwa kusukela uphezulu uthando kuvunya noma yini ekhombisa ukuthi simoya munye kuvunya noma yini makushadwa ngeke ukuthi ushada ililoku inormal ingqondo ulokuthi hayi ngeke ngikwenza ukuthi uvela kubuze kanye wesifazane athi uthini pho ngishatelani bengabe kanti ungangithembi ngishatelani angisawufunda umshado iqala indoda hayi okwami okwakho okwakho kwami okwa sukanini madodo igama kuBhaka isibangwaza abathe khambile bathe ngibonile bathe ngizenzile bathe wathinte uphako dako yini ngingqwele mina ebhuqabhuqimize bafakazana ngotholota labetshise ithuluza ngahambi nalo sidala ngilifice ensimini mawungazi ngisho uqama uxakile kuzoshuba kusengenzeka noma yini mina ngumafafuke njeke ngabane ngonogwatsho bhathwa ayikholile ufaka amagandaganda mina ngindlodle namakhanda amabili lesikhwaza ngizikhulumela lezi ndaba ngifuna ukuhlukanisa kubantu abangiqhathanisa nabo bonke osigujana lapha mina angikho kwi level yosigujana nabo bayazi osigujana angikho ku level yabo mina angikho futhi kwi level yabafundisi bokhikho ngibhoboza angikho kuleyo level lapha angikho kuleyo level angikho nhlobo ungangibeki kuleyo level nje kuthiwa King Bhaka baba hey
ngonichazela one day ngijule ngoking ukuthi usho ukuthini lapha. Yabo, ngokuchazela ngoking nje ngijule. Kuthiwa King Bhaka nje akusiniswa amahleza la. Yabo. Fundi yami mina ngifundi nje ukuthi kumuntu onomakhanda khanda kuloko abantu befuna ukudlela kuyena. Bonke abantu abadlalela kubantu abanakhanda khanda ngiyakutshela ngikufihlele ngizobabhuqa bhuqa mina. Ngifuna ukufihlela nje. Ake uzame umuntu onomakhanda khanda sibone. Sibone. Awuzame nje sibone. Bothina ngako ukukhuluma mhlambe ezintweni zokuxhumana. Kodwa nje ake usebenze nomuntu onamakhala khanda umchallenge emsebenzini sibone ubani ozowina. Sokunyisa thina fuck off. Sokunyisa thina. Onyiswa yimina futhi ngekunyiswa yena. Ngoba unamakhala khanda nje leyo connection yokuthi unamakhala khanda ayonyiswa yimina. Awukwazi ukudlela khona. Ngathi ngiyabona nje sekwenziwa ama testimonials esihlangene. Hayi ngadlala umuntu emsebenzini yini udla umuthi liya muntu ayisuka asinayo ithini nje ukuthi umuntu hayibo hey. Yesinye enye level leyo muthi. Njoba ngichaza ilevel yawo umuthi iyahlulwa even ufish. Ilevel yomuthi iyahlulwa even ingulube. Ingaka ngithi angichaze in details. Ilevel yomuthi iyahlulwa even sex. Udla umuthi namhlanje bese kuthiwa ungalenzi ucansi. Mina mawusebenzisa umakhanda khanda lenza impela ucansi ngelanga usebenzise ngalo nomuntu wakho. Ngena hey ishove yabo nje unopartner wakho wawusebenzisa lalela mawubuyele ngubeni akunyiwe nje umuntu wakho phela lo akunyiwe nje. Awusebenzisa umakhanda khanda uyabuya uzoba tense. Hey sebenzisa umakhanda khanda qeda umnyise ngempela umuntu wakhe hayi kancane. Kodwa ungambunyisa wonke umuntu la ngaphandle cha ngikhuluma ngomuntu wakho uthi hayi mnyisa manje umakhanda. Hayi ukuthi ngoba ngusebenzisile funa ngizile insuku engaka akhokuzila la ngoba usebenzisile shona khona. Ufish King Bhaka hey udle ufish udle. Ingulube yidla impela ingulube. Yidle. Ngeke udle ingulube ukompete nomuntu oyisabayo ingulube. Othi hayi izobulala into yami. Ngoba mawuyidlile wena ukuthi uyidlile ekuzela ngomuthi lo ngazile utho kanti umuthi siyazi level esigaba esithile sisaziyo esidlule kusona nathi isigaba leso. Lo muthi nowe ngulube hayi ngisho nibhekela uzohlulwa lo muthi. Hayi uzohlulwa. Awusuka nini madoda ayingithanda kakhulu kodwa ngithanda kakhulu. Woza. Ozobingelela abantu la. Ozobingelela abantu uthi kanje vela abakuboni phela. Sanibona. Hayi uyabona ufuna ubingelele mkhulu. Ufuna ubingelele. Hayi mina ngichaza yonke into mina. Makuthi ubungawudla umuthi mfethu, hayi ake uqale phansi makuthi ubungawudli ufish ngoba uthi usabela umuthi, hayi akufanele usabela umuthi. Ushibhile lo muthi owudlayo. Mawuzobulawa ufish. Shuthi mase kufika umuntu ngampela ke ophethe amandla semanzini zokugoba mina lalela mina most yabantu abakhanda khanda banamandla semanzini ngokudlalele kubona khohlwa banamandla futhi nje asiqhubene manje ziphakamile ngempela idalwa zabo ngeke usadlalela kumuntu onomakhanda khanda and ababakhalele o7000 babo yabo hayi abakhalele ingakho nje even mhla ka30 ngithe cha kufuna sihlaleleni la fasihlaleleni mhla ka30 funa sihlaleleni mhla ka30 kube mnandi kube nje ya kobe kunqotshwa nje kabi kobe kunqotshwa kabi mhla ka30 ya hawu ngeke mina udlalele umuntu onomakhanda khanda oil hayi khohlwa baba khohlwa ngifile angiphiki phela bangakuzama uyabona bangakuzama ngoba ngeke bavimbele abantu ukuthi bazame kodwa ngithi mina ngeke bakunqobe ngoba unomakhanda khanda oil ngeke khohlwa phela mangathi uyanqobeka ngabe nami bayanqoba usigujana ngeke balunge kwala noma bethi bazama mapha amaqhinga bazame maphi amaqhinga yabo maningi amaqhinga phela bewazama usigujana ngeke ngilongo washo la ngiyona phela impatha mina ngilongo ngisho ukuthi inyoni ibizama kanjani ngeke ngisho lonto mina kodwa kade bizama nje
kade nje bezama usigujana ngazame kanje abuya azame kanje wababona futhi ukuthi hayi king ngempela phela yonke encane mfethu ukutshela abantu behlangene bonke uthi lo mcimbi niyakuwona enukhankaselayo nidlala ngabantu ngitshela abantu babo ngithi enise Cape Town goal ningasuki ngoba kho umcimbi athi umuntu yena anosuka ngithi mina ngithi ningasuki kushaye ilanga lokugcina ngempela caca uthi umuntu weqinisile mina yonke encane leyo angiphiki bangayiziba nje abantu lonto ngiyisiba lonto ngingedwa akho ngishaye yodwa inyanga eyangisupporta ngoba leyathi ayingavotelwa yathi ngicela ungavotelwa kodwa ngifuna ukuhlonishwa kule event ngabuya ngathi uzohlonishwa kanjani kwi event engeke izibe khona uhlula yini ukubona ukuthi ayikho i-event yabo ayikho i-event ayikho ngeke ukwazi ukuhlonishwa kuyona ngoba ayikho. I can bring your clip back if you want to. Kodwa ngeke ngoba nginasidingo. Kodwa ngisho mangathiwa apha kuyaphoqa. Hayi mina angabe ngisavotelwa ngiya withdraw. Okay ke ungabisavotelwa ke. Ufunani? Hayi ngifuna ukuhlonishwa abangihloniphe. Ngathi mina ngabuya. Ngathi ngeke uhlonishwe ngoba event ayikho. Hey madoda. Abantu ake babe namadlozi akhulumayo manje. Ngoba mina bamakhanakhanda ayakhuluma amakhanakhanda manje. Hayi ke ngijabulisa njengomuntu athi ngibona idala zami ekuneminyaka ngingaziboni ngibona ubaba efika kuneminyaka engafiki kodwa ngisebenzisa umakhanakhanda wafika. Hayibo yangijabulisa lonto mina. Cha hayi angivalelisi kodwa ngeke akuvaleliseki kusemnandi ukuhlala. Hayi akuvaleliseki. Ngiyafuna ukuvalelisa kodwa futhi akuvaleliseki. Siqala nemvula leminyaka. Hayi akuvaleliseki. Yabo and ngiyajabula ngoba ngiyabona impela bayasha abantu bathi hayi king indlela echaza ngayo letho siyayizwa yemfethu ayikho into efa kungaliwanga makuqale kuliwe makuthi ufish uzobulala umuthi uzoqale ulwe ufish nomuthi wakho bese uyahlulwa umuthi mase kusala ufish iki uthini ke wena uhamba nabahlulwayo hayi impatha abawunjalo baba you are a loser wena yourself zoba nezinkinga eziningi ezingenasidingo lokuthi abantu bayakuzonda kanti wena ungathi hayi you are a loser wena yourself. Phela angazi ngishuthe from top angazi ngishuthe mean from top to down. Hayi suka manje abade ngicela ungiphathele le nto baba. Igama ngubhaka ke sibonga okansama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta uphaka kodwa kweyini ingwele bhuqa imiza abafokazana ngotho lodwa lametshise ithuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini uqama uxakile kuzoshuba sangenzeka noma yini we madoda madoda hayi ziyabuya lapha enzansi niyabo ziyabuya lapha akubonakala kusendlini ziyabuya phela kule yandlu le yangithi khona underground entertainment area and bar lapha enzansi so ziyabuya lapha le yayi ziyabuya. Ngeke boy hayi ngeke hayi sengicela ukuvalelisa papa yini hayi kodwa uyabona ke lento engisho namhlanje ngicela uyithathe kahle ungilalele kahle namhlanje ungangilaleli ujahile namhlanje relax nje uphinde uyibuke ivideo yami le uphinde uyibuke bese uyajula once wajula uzoyithola impendulo ibuke ujule uzoyithola impendulo uzongivuma futhi bye bye.